Ithi uyabingelela umakata zidudla ngoba dle itolo kebeke ephula abantu bobasala bethu ngabane nalithi intombi zaqoma qede bayashinga ngonini yeke mama inqomela ethanda khona inganawo ayiqomela nje mina ngikuze mfuna ngesiqephethe ezinye ivuna ngamasaka seyikhothoza zilandela umkhukhuzo wenyama kusala amathambo sebesala becaba wona bafokazana ngiphuma lapha kwaNongoma kwaMadlakazi inkosi engiphethe uBhengtita kaPhumanyova kaBhoko kaYibhebhu kaMaphitha kaSojisa kaJama kaNdaba kaphunga nomagaba kaZulu amalandela ngokulandela inkomo zabafokazana umzukulu kaDide ibili sinye samasosha esinye samagumgedlela usibili simnyama sonke nenyonga sinqonga imkhonto yayibangilile yayibanginyembezi umagasa kadinwa kuhloma lapha kwaNongoma kwelamanketshana adla umuntu ehamba kanti ke ngumkhaya wesilo samabandla wena Mvulane uBhejane phosqini kade bemvalela umdlokombane evukume ngentaba izulu elibhulumile ngamazwi abanye bebhulu ngamahlandla indaba ohlasela ngothando dokwanisa abantu abanye behlasela ngama AK47 umfulo ongenise kamageba ngenisa wenyukele eminye imfulo ingenisa ibheke ezantsi untaba zimbili zakhelene kodwa zintulu xawulana imbena mbena inkulu kaBaba Bishop khala ivumu ejokeni uyibinda mageba inkosi ayiqeda wena bayede hey madoda. Insizwa ke engane zakwethu ngishilo nalapha yana ku Instagram na ku Twitter ukuthi into ngihleli nensizwa insizwa iphelele khona khona insizwa phela ba insizwa zingekho bese kuba khona insizwa noma insizwa seyifikile nikuthi noma seyifikile insizwa kodwa seyinsizwa still uyayizwa makuthiwa khona indoda emadodeni okusho ukuthi akusiyindoda ngoba amadoda engekho ngisho amadoda esefikile ibi lokhu indoda futhi. Sekubingelela mfowethu, siyakwemukela, siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe kulolu hlelo lwendumiso kwisigaba lesi esithi isigaba sohambo. Ukwazi nje ukuthi uma kukhulunywa ngoTshatha uGodo uKhathide umfoka Ngobe lona esimazi njengensizwa eyibongelayo, ngabona nalapha na television ngesikhathi bekwemukelisa indondo lapha yana wathi lo owayebiza indondo yesibili wathi wathi le award iya kwinsizwa esibongelayo. Yeah, wathi ngoba lethi ufuna umuntu okwazi ukuzisho. Mfethu ngiyakuzwa lapha ezibongweni zakho kuyavela ukuthi uyinsizwa eqhamuka kuphi. Tshela kodwa umlaleli ukuthi isigodo oqhamuka kuso nozalelwe kuso nositshela nje nangomndeni wakho nje. Kusho ukuthi wena Shenge ilento kanje ekhaya kithi mina kwaNongoma ifunda kwaNongoma zintathu makhulunywa ngeyifunda yini isifunda konje ngesilungu i district ngizwe bethi district ngokwesilungu uma bekhuluma ngalezi kamasipala angazi lezi ifunda zakithi kodwa ke ayifane ke masipala lezi zakithi ngoba emakhulunywa ngeyifunda khulunywa ngeyigodi eyisuke ibuswa ngamakhosi ngokuhlukana kwazo okusho ukuthi thina ifunda kwaNongoma njengoba zintathu khona isifunda saSosuthu kube khona isifunda saseMatheni nenkosi eMatheni njengoba isilo sizinzosuthu nje bese kuba khona isifunda sakwaMadlakazi nokuyisona sifunda ke esikhulu kakhulu kunazo zonke lapha kwaNongoma ngoba igodi impela zizonke ziholwa zinduna engaphezulu ka100 sibalela 120 igodi zakhona uMadlakazi uwodwa nje ngingalibala uSuthu ngingawubala uMadlakazi kodwa ke njengoba ke phela onke amakhosi ke ephathele isilo umhlaba kunjalo bonke bakhonza ngaphansi kwesilo samabandla njengoba sazi ukuthi amakhosi asendlukulu agcwele lonke lelakithi likaMthaniya. So isifunda kuba indawo le othi iphethwe inkosi bese kuba zinduna zayo okuzigodi zigodi nezinduna isifunda ke leso. So ke thina mina ke ngisokosa kwaMadlakazi ke isifunda inkosi engiphethe uBhengtita kaPhumanyova kaBhokwe kaYibhebhu kaMaphitha. Uzalwa intombi uThembi lena iwumabani ekuzala kubani? uThembeni uIgnatia uDumisa owalapha nesigodini saseBuhleni benkosi entabeni yezulu khona lapha kwaNongoma wakusho ukuthi nje wabona insizwa lapha ngaphesheya komnqunyane umfula yasesigodini sasodwaleni uphinde ithemba uJim wakaNgobe usekhona. Cha hayi abasekho bobabili. Ubaba wadlula emhlabeni ngo1996 ngangisemncane umama ke kwaba u2008 okusho ukuthi ke base beshada ke ngo1982 zawushaya impela nje zayivunula insizwa mabexoxa bathi kwangeminye imishado eyayimkhulu kakhulu ngoba ubaba insizwa ebithandwa kakhulu abantu insizwa ebihlekisa ibinamancoko kakhulu. Ihwanqa lelo lithathe kuyo. Hayi, ihwanqa lasekhaya komama. Okay. Uthathe kakhulu ekhaya komama phela, namehlo akamama. Hayi phela, cha, yena ubaba, hayi, asifani ngisho nangeenyawo. Oh hey, wayejile uThembi lo. Ngifuzele ekhaya komama nje. Ubona omalume bami nje, ubona mina. Ngoba babethatha kakhulu ugogo nabo umama, uma ugogo wabo, ugogo obazalayo, uma uMandongo, uMamkhwanazi, owayezalwa uMangobese yena. Kahle hle lo Mangobese uyena owaye strong kakhulu, ngoba abantu bakwaNdonga nje kubo kwagogo sinenswebu nabo, siyafana, uyabona, ngenxa yalo yaMangobese wayethatha ubuhle bakwaNgobese. Shuthi nje igazi lakwaNgobese lelo libona lapha kimi lingenza ngibe mhle kangaka, wena Shenge. Okay mfowethu. Kangane kethu. Shuthi ke bashada ke ngo1982, mina ngase ngizaliwe ngo1981 beshada ubaba benomama. Bashada ngonyaka olandelayo, kodwa ke umkhulu wami, ngenxa ukuthi uNgogobezi wayengithanda kakhulu, bathi wenqaba ukuthi umama hambe nami ayogana, athi hayi, ngoba lengane izalwe isela ekhaya, hambani niyozala ezinye nina kwaNgobe, uzawuhlala lapho umzukulu wami akasayindawo. So ke ngakhulela ekhaya komama kanjalo ke mina. Umama wagana nje kwaNgobe, ngihlalela ekhaya komama mina. Futhi ugogo wami ozala umama uyena engangimbiza ngomama. Umama ngangibuka nje lo siso ongithandayo ohlala ezongibona kancane kancane uzongibona. Ngangikhonze kakhulu ugogo wami, uyena engangihlala naye, ngazi ukuthi umama, ngoba ngizoma lo bembiza ngomama noma mncane, nami ngimbiza ngomama ke. So umama wami ngangimbisa nje ngegama, ngase ngikhulile ukuthi uma umama ongizalayo, uyabo. So ke kodwa ke kwaku kanjalo nje, ngakhulela ke ekhaya komama ke ngaleyo ndlela ke, sokalisa. Okay. Uyaphenduleka emibuzo emibili isimeni iphendulekile enibuzile lapha ku social media, ukuthi kuza kanjani ukuthi athi ukhuliswe ugogo, kodwa futhi uyazwakala ukuthi umama ubekhona. Abanye bake babuza umbuzo ukuthi yini khulume kakhulu ngoma wakhe kunobaba wakhe mhlambe, kodwa lokho kafishane ungawuphendula. Ngawuphendula Shenge. Isizathu salokho ukuthi njengoba ngikhulele ekhaya komama, yebo, babeshadile umama benobaba, kodwa kwathi mase kuya ngaseminyakeni ekupheleni ko1980 kako 1990 base beyahlukanisa futhi, okwenza ukuthi ngigxile nje ekhaya komama. KwaNgobe bengiya ngokuvakasha nje kuphela makusuke kuvalwe izikole, njalo njalo. So ke kodwa bengumfana nje wasekhaya komama. Uma sebehlukanisile ke nobaba, kwenza ukuthi ngisonde nakho ke vele nomama, ngoba njengoba besikhuliswa ugogo thina ekhaya njengabazukulu, umama wahamba wayofuna kamatoho ke eMandeni emva kokuthi ke sebehlukanisile nobaba emshadweni. Wayotohokaza ke lapha eMandeni, kuyaziwa ke eMandeni kunamafemu, watohoza khona ke. So ke sasondelana ke ngoba ugogo mesikhulisa lapha ngemali yempesheni, wena Shenge, ugogo beqiniseka ukuthi silala sidlile, umama ezama ukuthi silale empeleni sikwazi ukuthi sithole kokwembatha, njengoba becosha cosha lapha eMandeni, sikwazi ukuthola kokwembatha, kodwa ugogo eqiniseka ukuthi silala sidlile ekhaya. Umama ke waba nengane eyodwa ke, yimi nje kuphela, ayikho enye. Oh, le yasho umkhulu ukuthi hamba uyofuthola ezinye kwaNgobe, uyabona, yagcina ingenzekanga. Yaba khona intombi yayingelama, kodwa ayiphilanga, yaphila cishe, bathi yaphila cishe inyanga ecela kwezimbili nje izelo, yazalwa ingekho esimeni sikahle ngokwempilo, kanti ke ukufa kuzoyithatha. Ngagcina nje ngingedwa ke kanjalo, kodwa kukhona udadewethu ozalwa ubaba, uzama amzala kumama uMasithole, ongomncane ke yena. So ke sibabili nje ke kubaba ke, yimi bese kuba umama. Naye ubaba wangizala esekhulile naShenge, wayeneminyaka yo35 ubaba ethola ingane uqala eyimi. Inkinga yakhe yayikuphi? Ngithi ngiyombuza mase khulile, kanti usuka shesha shone ngisemncane. Kuba wawuvelwa umbuzo umncane. Angombuzo wawuhlalele umthetho wakho. Qalile ke, qalile ngithumelele ku social media ethi I am Sibubu Thelezi, ku Instagram, ku Twitter kanjalo na ku Facebook, ungithumelele ngizwe ukuthi uthanda ukuthini. Ungebuze nje kuphela, ungadlulisela nana ilokotho zakho, ungadlulisela namazwi akho ongafisa ukuthi ngiwadlulisele kulensizwa, ngoba njengoba ihlelo kulesi sihlalo nje sisuke ke sizomchoma uphaphe legwalagwala loyo muntu, sithi uhambo lwakho silupopolile, salubuka, sakulandela, safunda kuwe, kodwa sesithi lolu hambo lwakho kuzonikeza umlaleli alwazi naye. Sihleleke nensizwa uTshatha Godo umfoka Ngobe, wenza ke uhlelo isidlo sasekuseni phakathi nesona kusukela ngo6:30 kuze kube ngo9 o'clock kusukela uMsombuluko kuya kulesihlanu, aphinde ke futhi asinikeze kusukela ngo9 9 ngomgqibelo kuya ku12 uhlelwa usigiya ngengoma. Uzothi nje #indumiso uthi #uhambo ubusithumelela umyalezo wakho be athanda ngaye abantu ukuthi awusa ukuthi usaziwayo, kodwa lokho akumenza abukele phansi omunye umuntu, aqhubeke njalo nje nalolu uthando. Esethi ke #uhambo wathi #indumiso. Uba nomunye uMaflower Advocates Khakhane ngane yakwethu uthi ke #indumiso #uhambo, ngiyafisa ukwazi ngaleli gama ukuthi lasuka kuphi likaTshatha. Awuphendule lo. Kulungile Shenge, ade ngibuka la ngisakulo mbuzo nomunye abantu bahlale bengibuza ukuthi kungani ngihlale ngithi ngumfana nebonge embili esethathu ngesawadumisa ekhakonini. Ingenxa ukuthi njengoba ngisho ngangiyigugu kakhulu kumkhulu wami ozala umama ungogobezi umkhono nodaka, uyena ke owangiqamba ngesithakazelo sakwaNgobe uKhathide, wathi nguKhathide. Nathi abakwaNgobe singokhathide omphephethe oziyane ovilivili omlonjana ozingonyama nabafike etheni abaqangana njengensimi endoda idonda ukumila ombasela. Kodwa ke nihlobene nabakwakubheka? Cha, asihlobene. Futhi kwakungamagama nje afanayo kokhokho bethu nokhokho wakubheka naye uKhathide nowangapha kithi uKhathide, kwase kufana ke ngoba amagama akwakwenzeka afane abantu baqala, uyabona. So ke ngase ngoba ke uKhathide ngobe ngenxa ukuthi kunesibongo sakwaKhathide, ngathi mase ngiyibonga sengithi ke mina hayi ngumfana onezibongo embili ke ngaleyo ndlela. Esesithathu ngesasekhaya komama ke kwadumisa la ngikhulele khona, yabo. Kodwa ke kuleka Tshatha ugodo ngifika emsakazweni bengithi mangibingelela ngithi ubingelela umfoka Tshatha ugodo. Ngiyakhumbula kahle. Lishunqinto ukuthi ukhihlike ibonke empeleni mina ngikhumbula kahle. Umbuze imbuzi umbuzi beyithente esekhweni lakhe wadumisa bethi ngibuzini lokho amatabungana, kanti izokhula izala imgagadla yeyintondolo neyimpongo. So ke kwakuzibongo lezo zikababa umhlambo wempongolo zemasimini onyoko. Awusuka. So ke ibonga ayigiya ngazo lezo bambonge bethi uTshatha ugodo shunqinto. So ke ngangithi ngumfoka Tshatha ugodo. Kodwa manje yebo bangibize kanti kanjalo umfoka Tshatha ugodo, umuntu owaqhamuka sekuthiwa nje nguTshatha Tshatha ugodo uLinda Sibiya uMr Magic. Uyena kwavela wayisusa le kamfoka wagqamisa ukuthi uTshatha ugodo, wagqamisa ukuthi uTshatha, ngoba kuze kuthiwe nguTshatha nje linqamuka nje uyena uMr Magic owayengibiza kanjalo. So ke lachuma ke ngaleyo ndlela ke. Kukancane ukuthi abantu abasakaze kulesi sikhathi kuleminyaka engingathi engu15 edlule abangambaluli uLinda Sibiya empilweni zabo. Ngisho ngoba nami nginomlando omude engakunikeza wona ngoLinda Sibiya. Kade ngicabanga nje kulezi insuku u live kakhulu kulezi insuku kunezinto eziningi ayikhulumayo, ngamkhumbula ukuthi hey uyazi ukuthi uLinda okuningi engiyikho ngikufunde kuye. Kunjalo kufanele Shenge, uyabona mangikhumbula kwakunyaka ka96 kushona uKansas, esasimthanda ngendlela emangalisayo. Lapho kwagqama khona uLinda embambele ekwazi nokumlingisa. Ngasho lapho mina hey lensizwe izozivala isikhala sikaKansas. Ngikhumbula 1997 engena ebusuku, wayesangena ngo12 aphume ngo5 ekseni. Ngangicupha iwashi ngivuke ngimlalele ebusuku, ngangifika esikoleni ngozela ngakusasa. Njalo ngolisini ebusuku lapha engena ngokhona ngo12 aphume ngo5. Walifaka kakhulu uthando lweredio kimi. Wathi mesakaza ngiyibone nami sengiseThekwini ngisakaza ngihlanya. Ngikhumbula esikoleni ngibhaxwa uthisha usithole idesk ngiliqophile ngilibhala ukuthi Mr Magic ngiliqophe nje. Awu Nkosi yami. Wangibamba usithole ngo3 wawuvutha bhenqeni uthisha usithole ngihlabela nje ukuthi ngibhala idesk ukuthi Mr Magic. Ngangiphatha inkinga manje usuke wabhala into kahulumeni. Yebo, uyakhumbula uplastic ngesikhathi kuthiwa no problem. Ngiyakhumbula. Lona unembala eminingi. Wabhala ukuthi Mr Magic owami. Oh. Ngoba hayi ubhale ngemakha. Ngemakha ya ukuthi Mr Magic. Uyena umuntu ngempela owangihlanyisa kakhulu ngendaba ye radio no noPhohlozo umfoka Nzimande kanjalo futhi no noMandla Malakwane. Kodwa uSibiya ayi ngoba ngase ngithe ngiqala sengise high school efika emsakazweni, ilapho ke ngahlanya khona kakhulu nge radio. Ngikhumbula ngi interview Alex Mthiyane la ngo 2003 ngifika la emsakazweni usoke ngethulwa ku breakfast show isenza Alex Mthiyane. So ke ngafika lapha sikhuluma lapha noMthiyane emsakazweni, ngazisho ukuthi ngubani, wangethula ukuthi ngizosakaza uhlelo Sikiya Ngengoma. So njengamanje ngisafikile ngijwayela nje idesk. uLinda wafona kulo liyacingo leyo leya olusekhonini, wathi weMthiyane angigeze ngisho ukugeza, awutshele leyo nsisi ngaqala ngihambe ngiyeza lapha ngifuna ukuyibona. Wafika ngempela lapha engakahlambi ngisho ukuhlamba, wathi nje ufuna ukuzongibona, wafika wangitshela ukuthi hayi ndoda, no ngingakuzwa mfana kithi, uya kude nomsakazo, ngicela ufike entambama. Wayesenza u3 to 6, ufike entambama, nami ke ngizokwethula kubaleli bantambama. Ewu mfowethu. Na niyawuzwa kumlando ukuthi uqhamuka kuphi uTshatha uGodo bafowethu. Uhambo ke lukaTshatha lona, uyindoda ebanzi ke ingane zakwethu njengoba nimzwile, futhi ke niyamazi nani, nomhlane wakhe ubanzi kakhulu. Kodwa solokhu sincenga nje kancane kancane, lokhu sincenga nje kancane kancane, thi ngibona ukuthi uba nomunye la ku Twitter. Ngizogcina sengimana nginibiza nje ingane zakwethu ngoba nemiyalezo yenu kwesinye isikhathi iba mide kakhulu, kanti siyafisa ukuthi sikuze ukuphawula komuntu nomuntu. Nokwemkhize uthi ke ngingumlandeli omkhulu kaTshatha uGodo, bengicela ukwazi ukuthi yini yamenza wafisa ukuthi wahlala ephusheni lakhe lokuba umsakazi. Ngikuzwile uCallstar Mehleli Moyo uthi ke produce bu, ngicela ungibuzela kuTshatha ukuthi unga kungani uma ebamba nje umbhobho ngivele ngibusise. Oh okay. Bekufanele usiphendule wena lo mbuzo, bekufanele kungabe uvele wavuma izono zakho. Uthi yini evele ethi mike wabamba nje umbhobho mfoka Ngobe bese uyabusiseka wena. Uthi umntakasisi lapha ya uqhosha ngokwenza kwakhe, ngingadlulwe enye insizwa ibongele ngingazange ngiyibongele mina. Cha mntakasisi, phela khumbula ukuthi akwenzeki umshayi wempempe aphinde futhi angene enkundleni adlale ibhola. Ngumshayi wempempe kufanele ngidedele abadlali badlale ibhola. Ndimbatha_Shandu uthi kodwa engozinyo bulala kamama, ngiyakhala ngabazali bakhe ngokungasaboni umntwana wabo ephumelela. Uthi ke uqhubeke njalo nje makati ngokuba isibonelo esihle nokuba ke ufakazi wokuthi amaphupho ayafezeka. Bona ke nomyalezo lapha kaDiliza legoli, hey madoda, insizwa zilalele. Ngibona ukuthi abanye senabo la ku Twitter futhi uNkosikhona Gumede, uBonginkosi Ndwandwe eKapa, uMenzi Mkhonza kwaGwebu, uMakabonke Qhakazile Khuzwayo. Sabonwe Makabonke, uthe konje usuku lwakho lokuzalwa namhlanje, happy birthday ntombazane. Khuluma nathi nje uthi #Indumiso, uthi #uhambo. Uba nomunye okhona uPhumlani Gumede kwanibela khona futhi uLindani Hlongwane, kube khona uBheki Mlambo eMtuba, kube khona uSicelo Mhlongo eNtebeni, khona omunye futhi uthi ngakuphindi ingane yakwethu ubani lona uqino uMakasiya, kube uMbali Mkhize, kube uThokozi okay, Phumzile Nkomo, uhlobisile Hlobi, ubanele Henry Hlongwane, bonke laba ngibathola ke ku Twitter ngoba ngiyobheka ngale ku Facebook ukuthi bathina abantu obani esikanye nabo kulolu suku lwanamhlanje. Mfethu, sikhulumile ngemvelaphi yakho, ngiyathanda ukuya esikoleni, sisavela indaba kathisha usitho. Hawu Jobe Mondise, wayinika u3 nje ingane ngokuthi ibhalwe mathematics. Sicela ukuthi ufunde phi mfethu, amabanga akho aphansi naphezulu? Ngiqale u first year eBuhleni beNkosi. Lower primary school lapha kwaMandlakazi esigodini saseBuhleni beNkosi. Ngaleso sikhathi besisafundela besisafundela esontweni. Uyabona nje first year no second year sawufundela esontweni laseSheshi elalakhiwe ngelokhuzana ngamatshe. Hawu, lisekhona manje lakhiwe ngamatshe nje. Uyazi siyafana nathi lapha siyabathwa sesigothini primary, ngayifunda siyabathwa u grade 3, u standard 1, grade 3 mina ngawufundela kwase kwavela kwabizwa ngokuthi nje kusegehle, sayofundela esontweni lapha kwaGasa. So ke nathi sifundela khona ke kuyisonto lalakhiwe ngamatshe nje ngalendlela yakudala yokwakha, kodwa ke sebalenza kabusha ke manje lapha isikole saseBuhleni lesi sesikhona manje sasingakabikho ngaleso sikhathi. So ke safunda khona first year no second year, sasisinda phansi ngobulongo. Yebo madoda, siyafana nse. Nathi nje ngolesihlanu kwakufanele amantombazane alisinde phansi. Njalo ngolesihlanu nje siphatha ubulongo, amantombazane ayasinda ke uma ngabe kulesihlanu. Hey madoda, sisuka kude. Sasithi masisahleli sisafunda nje uyothi uyabona nansi imahamba lapha phezulu, iyahamba lapha emalokhuzaneni phezulu lapha ehlahleni. Not ehlahleni, khona khona ngqo phakathi. Maye babo. Ihambela nje ematsheni lapha phezulu. Uyabona? Hayi siyokwethuka athi ulokhuzana uMiss Mazibuko obabesifundisa ufestival uMiss Mazibuko uMiss Myeni ewasifundisa wasifundisa second year. uMiss Mazibuko wagcina egane kwaZulu waba umemzulu, uMiss Myeni wagcina egane kwaButhelezi wamemthelezi. Abantu bathi hayi ningasabi ihlale lapha ninyoka ezilutho, siqhubekeni sifunde, vele ihambela lapha phezulu ngoba lalide yabo lakhiwe nje le ndlela yaqala. Yeah, so ke ngafunda ebuhleni benkosi, ngase ngihamba ke lapho sengiyofunda lapha ya eMtubatuba, ngakubo wagogo wami lapha na esigodini saseMahujini. Ayofunda eMtubatuba eMachibini, khona isikole lapha okuthiwa Ingaqa Lower Primary School, ngafunda khona ustandard 1 no standard 2 Engaqa, ngafunda ustandard 3 eMachibini. Ngoba Ingaqa igcina standard 2, sase sengowelela ngaphesheya ngafunda eMachibini Higher Primary School ustandard 3. Ngase ngibuyela kwaNongoma ngayofunda lapha na kwaMandlakazi esikoleni sakwaMaduma Higher Primary School, ngakhona ngafunda khona standard 4 no standard 5. Ngase ngisuka ke sengifunda inqaba embubeke u high school kwaze kwafika kumatikuletsheni. Oh, inqaba embubeke ibe nenhlanhla ukuthi nje uyidle yonke. Ngidle nje yonke impela inqaba embubeke. Nganginesikhundla ke, ngangishaya insimbi shenge esikoleni. Isikhundla sasisikhulu kabi leso. Manje yazi ukuthi ngithusa yini, uyabona abantu ababefunda nami baxaka ukuthi hawu nangu uButhelezi newele lakhe namhlanje. I mean nami impela ngayishaya iminyaka insimbi. Nami ngayishaya kusukela ka standard 1 khona egekle lapha yami. Sathi noma sesibuya siza la esikoleni esikhulu sengizofunda standard 2. Ayi ngayishaya ngaze ngayophuma kwa 5. Ngilo ngishayile nje. Mina ke ngifuna ugrade 10 no grade 11 nje ngangishaya insimbi nami shenge. Ngingenalo iwashi uthisha uZulu wangisukela nje wathi hayi mfana ngifuna ukuthi ushaye insimbi ngoba ngiyakubona ufika kahle esikoleni futhi ugqoka ngendlela efanele sonke isikhathi. Ngangihlanzekile ke shenge. Ngangigcoka manje la kwabo ngipholisha ngihlale ngihlanzekile, ugogo wayengafuzwani nomuntu ongcolayo. So ke ngakufunda nje gogo ukuthi kuyagezwa nomalume wami uzazi owayiqiniseka ukuthi ufuna uhlale uhlanzekile sonke isikhathi. So ngangibuka bona omalume bahlale beclean behlanzekile la. Hayi ke wanginikeze wangiphiwa iwashi lakhe uthisha uZulu, kwayilona engilisebenzisayo ekushayeni. Kungena Rolex wayengeke akunike. Cha kwakuyiwashi lona shenge lahlala kakhulu ngoba ngisho sengisiqedile isikole labo lokhu likhona nje. Lokhu likhona. Ngacishe lelo lalwayindwa. Ya ilelela olokhuzana ulwayinto ungafaka ibhetri. Yebo, ngazi ngasebenza la ekhaya impela nginalelo lwashe engangilithekele uthisha uZulu. Hawu madoda. So lahlala nje isithi. Usaphila undaba ezitha? Usaphila impela, usadla nhlamvana. Wasebenza. Usaphila insizwa ngapha ebhulwa kodwa ke ibiphethe khona lapha kwaNongoma ngoba uthisha omkhulu esikhathi sethu kwakuthisha uZondo yena eyisekela lakhe. Uthisha uZondo walapha yakwaHlabisa. So uthisha uZulu eyisekela lakhe. Uyena kwanginika isikhundla sokushaya insimbi. Umuntu onjani esikoleni ngoba hey uma sikubheka manje sikulalela manje akwenzeka umuntu alithande ulwazi ayinikeze nanesikhathi bayavilapha abantu ukuyothekela ulwazi, kodwa kubonakala sengathi umuntu owuvele ulangazelele esikoleni futhi uhlakaniphile esikoleni shenge kusukela emabangeni nje aphansi ko first year. Hey shenge bengumuntu obeyimisela kakhulu, bengumuntu obeyimisela ngendlela emangalisayo njengoba ngisho ukuthi esikoleni ngangihlonipha angomnye weingane nje kwakuhlala emakuthiwa kwenziwe isibonelo. Ngikhumbula nje lapha ya umema Maphumulo kwaMaduma uma ngabe ekhuluma ngeingane ezizibonelo nezingane ezigqoka ngendlela efanele ezihlale iwashile eziayinile, ngangasali kulezo ngane okwakhonjwa kuzo kuthiwa nibuke nabo ngobe ukuthi benze njani. Kodwa ke lapha engangibuthakathaka khona iweakness yami shenge ngadala nginenhliziyo encane mthetho wami. So ngakhula ngiqhathwa kakhulu umalume wami lapha na uThokozani lapha ebuhleni benkosi. Naye umalume uzazi wayengiqhatha kakhulu, so kwangenza lokho nganenhliziyo encane shenge into angazi isombululwa ngequpha yonke into isombululwa ngequpha. Angazi esikoleni ngangixoshwa kangaka mina ngixoshela ukulwa ngoba iyosha iyosalisha ubansimbi ukuthi kulinda ukuphuma isikole angangasilindi mina shenge ngangiphuthuma nje umuntu khona la. So iyona ke into eyayingixabanisa nothisha ke isikhathi esiningi leyo yokuthi ngangumuntu owayenesandla esilula esibhakeleni. Phela ingane ziyadelela, so uyabona makusuke ingane zijovana zidelelana ugcine manje inhliziyo besihluthuka. So ke kwakunjalo nanokuthi ke vele ke kwaNongoma ke indawo la khona kwazi ukuthi manise izingane fanele nilo yazi njengasasithi sihlalele sidlalela kumnandi aqhamuka umuntu wayemdala kunathi athi nangu athi wena uyamhlula lo noma vele athi hawu ngizwile wena wathi uyamhlula usibani bani sesiyohlubana ngesibhakela shenge into ongayazi sikade sidlalela sihlale ngiyazi kahle asishiye kanjalo futhi yena ahambe sisale sodwa uyabona. So ke kwakade kunjalo ubona buthakathaka enganginabo lobo Esikoleni Shenge ayikho into engangingakwazi ukuyenza. Ake angikubalule lokho. Hayi ukuthi Shenge ayikho into engangingayenzi, ayikho into engangingakwazi ukuyenza. Ilokho kwakwenza ukuthi esikoleni kungabikho umuntu wayengazi nje ukuthi khona umuntu othiwa Welcome Ngobe, ngoba kwakuyigama lami lesikole Welcome. Alijwayele ukuvela. Hayi alijwayele. Kusiza uhambo ingane zakwethu noma niyalazi leli gama. Akekho umuntu engamazi Welcome Ngobe Shenge, bengicula mina esikoleni umculo wamanothi. Odiremva so ngihamba phambili futhi ngiwathanda. Incwena nje usayilalela, uyinike isikhathi sokuyilalela, usawuthanda wona namhlanje ngiyawuthanda. Ngangicula umculo wamanothi esikoleni, ngangigijima Shenge, benginejubane elisimangaliso, ngigijima 100 meters no 200 ngiyisprinter. Esikoleni ngidlala ibhola. Njengoba ngisho Shenge ukuthi ayikho into engangakwazi ukuyenza. Elinye ikhono enginalo kabantu abangalazi, ikhono lokudweba. Ngikwazi ukudweba mina Shenge. Ungikhiphe nginje ngoba nginje. Yebo. Ngikwazi kahle mina. Yeah, ngikwazi ukudweba. Yona into ke engangiyenza ke leyo ke kuyilona khono lami ngedwa ke, engekho omunye wayekwazi ukwenza lokho. Uyawuthini uma ubona uRasta egila imhlola? Kodwa yiko ngeke ngihleke ngibuka uRasta indlela asuke badweba ngayo abantu. Ukuthi bathi uRasta uyazi. Kahle hle isifiso sami vele ngangifisa ukusakaza, kodwa ngangibuka ukuthi uma ngabe ukuthi mhlambe sigcine singaphumelelanga, okuyena into engangiyo mhlambe ngigcina sengiphila ngayo kwakuyoba khona ukudweba, ngoba ngangikuthanda kakhulu, ngoba ngisho ngifika la eThekwini ngaze ngaya lapha na eBet Center ngiyobuka ukuthi kwenzeka kanjani, kanti hayi izinto ezizokwenzeka ke ngapha emsakazweni. So ke ngangumuntu onjalo esikoleni, okwakwenza ukuthi ngangumuntu nje owaziwayo esikoleni, igama kade ngabanalo Shenge. Uyabona ngingena la emsakazweni akekho umuntu wathi umezwa kuthiwa uKhathidi wayefunda kwaMaduma athi konje kwakubani lo, cha babengazisho kahle kakhulu. Ubine nethuba lokudlulela phambili ngokwemfundo? Cha, hayi lutho Shenge, ngibanga nalo ngane kuyi. Kwaku yayikhona kodwa into enjalo engqondweni yakho, sifise esinjalo? Sasikhona Shenge. Uyabona into engiyithanda kakhulu uzoba namhlanje iscience. Ngiyayithanda iscience futhi ngiyayifundela nje iscience. Iyona into engiyikhonze ngendlela emangalisayo. Nganginakho ukufisa ukuba usoscience ngelinye ilanga. Kodwa ke ngenxa ukuthi ukusakaza ikhona kwakungibusa kusukela ngiseyingane, ngikhumbula kwakuthola early futhi. Ngikhumbula uMisithwale sibuza kwa standard 4 ukuthi yini esifisa ukuba yiyo. Ngasho lapha ukuthi ngifisa ukuba umsakazi, kwahlekwe eklasini ukuthi hawu lo ufuna umsakazi, ngoba bonke abantu babeshe imisebenzi esuke ijwayelekile. Lokho engangikufisa mina kwakubonakala kuyinto okukude ukuyifinyelela. Futhi ngalesa sikhathi kwakwazi ukuthi komele ukuthi ube neziqu zobuthishela kuqala. Yebo, so izinto ezazinjalo kwakubonakala ngathi kulukhuni. Ngisho ekhaya ukuthi ngifisa ukuba umsakazi, ugogo wayeyibonela umuntu wayeyiphuphela nje ukuthi ufisa ukuba umsakazi. Nomama ngithi ngiyamtshela hayi ngifuna ukuba umsakazi, mama ayihlekele nje abone sengazi ukuthi hayi ngimane ngiyasho nje ngiyayiphuphela, kanti ngempela Shenge ngendlela engakusenhliziyweni yami ngayo kuzogcina kukwazile ukuthi kwenzeke. Ngaphambi kwenye ingoma yakho futhi othe ungathanda ukuthi sinikeze abalaleli uyijabulele nabalaleli, indaba ye umuntu owaziyo ngamasiko, umuntu omile nobambelele kwimvelaphi yakho kakhulukazi nokuqonda umlando wakwaZulu nomlando nje obanzi wase weAfrika, kodwa futhi lapho ufika udide khona umuntu ogcilile futhi enkolweni ngokwebandla okhonza kulona. Zombili lezi zinto akukho lapho uthi khona umuke wangena kube sengazi ukuthi uyaxega, kukho ungena nje kulento yesiko, kulento yobuntu bakithi, uyishaya ingoma uma kuthiwa uvunule njengensizwa, uma kuthiwa uphethe isihlangu sakho uthi ukusithinta isihlangu sakho kubonakala ukuthi insizwa le. Kodwa futhi uma usungene kwisudu yakho usuya lapha esifundweni umangalise usungena iBhayibheli ngapho liphume ngale. Sixoxele ngalezi igaba zombili, uqala nini ukungenwa umoya wokuthi cha umfana wasemakhaya lo futhi ongeke ayilahle lento, ifika nini inkolo? Njengoba Shenge ngikubalile ukuthi ngikhule ingekho into engakwazi ukuyenza, besisina kakhulu ingoma. Sisina ingoma, sicula noyicathamiya, yonke lento leyo besiyenza. Futhi into ezintweni ezayisuke zenziwa Shenge ngangivelela, hayi ukuthi ngangisuke ngikhona nje. Kusho ukuthi buyimisela kunoma yini ngangisuke ngiqhamile kuleyo nto eyayisuke yenziwa. Ugogo ngikhumbula wayezathethe, ngoba kwesinye isikhathi kwakudingeka ukuthi uthisha azongicela ekhaya mangukuthi akuzukulalwa emakhaya siyahamba. Kwafuneka uthisha azongicela, ugogo waye strict kakhulu. So kwafuneka uthisha azongicela aqinisekise ukuthi cha hayi ngempela nje basihamba ngalokho. So ugogo wayehlala hlala azathethe ukuthi kanti yini wena ongayenzi, isolo kade bekufanele ukuthi namhlanje bakulandele ukuthi kusasa bazobe kulandela ukuthi uyabo. So Ukuthanda kakhulu into zesintu ngikuthanda ngisemncane bese shaya ingoma sidlala ngisho induku shenge le umgangela ngakithi emakhaya kwanongoma kuze kube namhlanje umgangela usahamba phambili uyathandwa. So ke besikwenza lokho siseyingane. Okusho ukuthi ukhula kwami ngithanda lezi zinto, kanti ugogo wami vele bazomfundela iBhayibheli ofakazi bakaJehova. So umama lapha na wakaNhleko, umama Masibeko lapha eBukhalini, uyena obefundela ugogo wami iBhayibheli. So ugogo ngenxa ukuthi wayeseke esenenkinga naye amehlo, wayezebele ukuthi mayibuka nje incwadi amehlo abo wayesathi khale nyembe, shuthi wayidinga izibuko kodwa akazange engafuni ukufaka izibuko. So ke bese ethi umama kaNhleko ngoba wayefika njalo ngomgqibelo ekseni ngaphambi nje siphume sihambe siyodlala noma siyokwenzana, bese kuba yimina ke ngizofundela ugogo izigaba zencwadi yayisetshenziswa mangabe befunda lapho, eyayithi ungaphila phakade emhlabeni oyiparadise. Khona ke incwadi yayinjalo. So ke inezigaba ke ngezigaba, isigaba 1, isigaba 2, isigaba 3, sinembuzo yakhona nemibhalo yeBhayibheli eyayisetshenziswa. Kwakuyimi ke ngangifunda lezo gaba, ngifundela ugogo, yabo, ngisafunda eprimary. So yangena lento mangiyifunda kathi ngiyayizwa lento efundwa la ukuthi hayi yazi iyangichaza lento le, nanokuthi ngiyithola ingivula nje amehlo, nanokuthi ngisheshe ngazi izinto ngoba ngalazi iBhayibheli mina nje ngisemncane ngisafunda eprimary, ngase ngilazi iBhayibheli ngenxa yokuthi ngangifundela ugogo igaba mayisuke efundelwa iBhayibheli umama kaNhleko. Walithanda ke futhi langena ke ngavele ngalithanda nje nami ngokuzenzakalelayo. Gogo mayihambe esifundweni ngangasali, sihambe nogogo sesifundweni nomfana sekhaya umaku ozalwa umamncane wami, so sakhula nje kanjalo ngilithanda iBhayibheli. Inkinga ke eyayifike ibe khona ukuthi ngangithanda iBhayibheli ngapha fune ngibuye ngiyodlala ibhola, ngapha fune ngibuye ngiyocula isicathamiya, ngapha fune ngibuye ngiyoshaya ingoma. So kwakubuye kube nokungiphazamisa lokho ukuthi gogo ke abese engiqalisa isifundo, isifundo siba sekuseni vele ezinye izinto ubuzenze uthola ukuthi bayahamba abafana bayodlala ibhola konkabane, bodlala ibhola kuphi kuphi, konqokotho mina ngisekho sengishona esifundweni, mhlambe ngiyobuya ngibajoyine mangabe sekuthi ngikwazile ukusheshe ngibuye njalo njalo. So ke lwagcila kanjalo ulwazi lweBhayibheli, nanokuthi ngigcine ngifisa nami ukuthi ngibe ufakazi kaJehova ngoba ngonyaka ka1998 ngagcina ngibhaphathizwa nami njengomunye ufakazi kaJehova emva koba sebengifundelile nami, ngoba kofakazi umuntu uqala afundele uqale iBhayibheli angenisa ulwazi, bese kuyimake eba umuntu kwesengathi useyikholwa kusefisa ukuthi athathe isinqumo sokuba ufakazi kaJehova. So ke nami ngabhaphathizwa kanjalo, kodwa engathi mangikuthola ngifunda shenge ukuvunula ukugiya ukwenzani akuxabani shenge nokuthi umkhulekele kaJehova uNkulunkulu. Kuna inkinga manje amawala asuka bekhona kwabanye abantu, kuyaye kube sengazuthi uma usuvunule usuphethe izihlangu zakho lapho uyigiyela mhlambe nisemshadweni noma nikuphi nisemthimbeni, bese kuba sengathi mhlambe umuntu unokholo oluncane yini, kanti cha kuyiphutha lolo. IBhayibheli liyacacisa imikhuba uNkulunkulu angayithandi, libeke nje isobala yonke ukuthi imikhuba angayithandi imiphi, kodwa eyokuthi thina njengama Afrika siyavunula simasijabule sigiya kanje, uNkulunkulu akaxabani naleyo nto leyo. Kuphela mangabe isizoba ke yinto enqubuzana nezimiso zakhe eziseBhayibhelini, ngiyaye ngugwemeke lokho. Kodwa ukuthi umuntu uzongibona ngiqabashiya ngigiya nje abese ngigabaza ukholo lwami, kusuke lokho sekuwukweqisa. Empeleni ngisenginakho nje nokuyisho ngokugqamile lento nakuyi social media le yalabo yalolu hlobo lwabantu olunjalo. Bakhona abaningi nje abake abathe ngikubuza umbuzo othi uzelwe kabusha yini, usindisiwe yini, njalo njalo. Ngabakhumbuza nje ukuthi uyazi ukuthi mubi umoya wokuzama umuntu kumenza sengazi ukuthi uma ngabe kholwa ngendlela yakhe ebandleni akholwa kulo, ubone sengazi ukuthi akekho right, ungcono ngoba esenza okungakuwo. Bengisho lokho ngoba bayakwazi abalaleli uclear nje ukuthi ukhonza kuliphi ibandla futhi awuzungakufihla lokho. So umbuzo ofana naloyana umbuzo o sarcastic, umbuzo ovele unempendulo ngesikhathi ubuza, ngawukhuza ngoba ngiya kulento le oyishoyo ukuthi abantu abaningi bebafuna ukukwehlulela bona ngokolwazi abanalo nokucabanga kwabo, kanti usuke uclear wena ukuthi lento ngokwebandla lami ngiyazi ukuthi ayinqubuzani, futhi ke ngifundisiwe ngachazelwa ngokwebandla engikhonza kulo ukuthi lezi izinto azinqubuzani. Uma ngabe kuukuthi omunye umuntu zazi inqubuzana okwakhe ke lokho, angeke samelana nalokho. Yeah, nanokudala ukwahlukana shenge into efike bekhona enkolweni ehluphayo ukudala ukwahlukana ngendlela okusuke kukhulunywa ngayo. Uyabona iBhayibheli shenge likhuluma izinto eziningi ezijulile, izinto ongathi umuzisho lapha emsakazweni namhlanje ekunyakaziswe, kodwa ngenxa yokuthi Ezinye izinto ziyayidinga ukuthi umuntu abe nokholo oqala ngaphambi ukuthi azazi nje. Akufanele uzisho kumuntu osuke engenalo ukholo oluthize, uyabona. So kuyadinga ukuthi umuntu azi uNkulunkulu ubani, uNkulunkulu uthandani, uNkulunkulu nje, uNkulunkulu usifiselani, uNkulunkulu yini azosenzela yona, ayithande lento ibe sehlizweni yakhe, bese kuyimake azezinye izinto ezijulileke ukuthi uNkulunkulu akahambisani ke nokuthi nokuthi nokuthi. Ongeke umane umuntu umtshele nje azovela athi hayi leli iBhayibheli angisalifuna kulibona. Ngani na? Ngoba wathi usuka wena Shenge wathatha ingane encane wayifunza isitambo, wangayiqala ngobisi, uyabona. Kanti umuntu ingane iqala ngobisi Shenge, incele ikhule iye ngokuyiqina, izigcina ukudla, inika ukudla okuthambile njalo njalo, igcina isinika ukudla okuqinile ngoba iye ngokuyikhula. Nokho lonjalo ke ludinga ukuthi umuntu aqale kancane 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 ngaphambi ukuthi azi ezinye izinto ezijulile ezibhalwe lapha eBhayibhelini. Ngihlala ngikhuluma ngeBhayibheli mina lama kusuke izinto ezithinta iBhayibheli, but ezinye ngiyazeqa ngiyayigwema ngoba akufanele ngikhulume ngeBhayibheli ngendlela ukuthi abantu bese belibuka beswaca, uyabona. Uqinisile Ngobe, uqinisile Ngobe. Empeleni ke siye ngomeni, masibuya sizobuka okunye enye ingxenye kaTshatha, ngoba njengoba sishilo sikhuluma sibheka ulwazi lwakhe ngokwesiko, ezemidlalo njalo njalo. Masibuya simbheke kwesinye futhi isigaba. Kodwa ngaphambi kokuthi ngengomeni ngiyafuna ukusho ukuthi usasho kanjalo ngiye ngisho ngithi ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube nomfundisi okushumayeza imihla ngemihla kodwa angakutsheli ukuthi ikhona eBhayibhelini izingxenye abafundise nabazalwane, izingxenye ezingathi mangabe uphuma ngaphandle zikuchile, ugcina uma ukuze ungabi confused noma ungadideki uma zichila lezo zinto. Ngakhumbula nje ngelinye ilanga omunye egxeka ngokujulile umpostoli Paul nendlela umpostoli Paul ayebuka ngayo izinto. Ha, wasuka umsindo ukuthi awukwazi ukugxeka umpostoli, omunye wabapostoli bakaJesu osebenze ngokuyinikela ngokuyimisela ekukholweni kwakhe. Ngase ngiyaqhamuka nje ngathi mina kodwa kububa umlalelile lo, ngoba indlela naye afunde ngayo, futhi akakusho ukuthi ezinye ingxenye eBhayibhelini awuyukuyibuza njengoba abanye abantu bayebathi alibuzwe iBhayibheli, awuquestion into ezeBhayibheli. Kanti libuza impela ke Shenge, uquestion impela mangabe ungayizwa nje kahle. Yeah, libuza impela nje. uNkulunkulu ufuna abantu ukuthi uyabona uma ufunda uJohn 17 empeleni uJohn 17 verse 3 Shenge uthi into eyosinika ukuphila okuphakade noma ukungenisa ulwazi ngoNkulunkulu kusho ukuphila okuphakade, iyona into eyosikwazi eyosinikeza ukuphila phakade embusweni kaNkulunkulu, ukuthi sibe nolwazi ngaye uNkulunkulu kanye noJesu Kristu indodana yakhe. So ke ngaphandle kwalolo lwazi angeke ukuphila okuphakade sikuzuze Shenge. So ukuze sithole ukuphila okuphakade kufanele sifunde ngaye eBhayibhelini. Ngaphandle kokufunda, ngaphandle kwemibuzo angeke ube nolwazi. Qedile Ngobe, nahamba kahle uthi konke kuhamba kahle. Thanda kabi uma wami le ngoma, enye ingoma oyithandayo le? Yebo Shenge, enye ingoma engiyithandayo. Izathu sisobala, uyabona njengoba siphila ezinsukwini zokugcina ezibucayo ungizima ubhekana nazo, iBhayibheli ibiza kanjalo. So ke abantu abaningi ithemba liyabalahlekela esikhathini sethu. Ngenxa yokuhlupheka, ngenxa yokuntula imisebenzi, ngenxa yokuntula ngisho ukudla esizokudla, ngenxa yokuntula ngisho indawo yokuhlala. Umzima bempilo banamhlanje abufani kunanezikhathi ezake zabakhona phambilini. Ngisho ongoti nabacwaningi izifundiswa mangabe zicwaninga zikhipha izibalo, zikhipha izibalo ezi2000 abantu ababulawa indlala, zikhipha izibalo ezi2000 abantu ababulawa izifo ezinhlobonhlobo ezihlukahlukene, zikhipha izibalo ezi2000 abantu abaswela imisebenzi, abalahlekelwa imisebenzi. Isimo sanamhlanje sifani nesanini nanoma ngabe isiphe sake sabakhona. So ke le ngoma ngiyithanda ngoba ithi vele uthi nje konke kuhamba kahle. Uyazi kungani nje? Ingenxa ukuthi mawufunda iBhayibheli, Jehova uNkulunkulu usifundisa ukuthi kufanele sikwazi ukubhekana nalesi simo esiphila ngaphansi kwaso manje, ngoba umbuso uJesu Kristu ayithe yasewuthandazela ukuthi mawufike iwona yoba isisombululo sazo zonke inkinga esibhekene nazo namhlanje. So ke uma ngabe unalelo themba olufunda eBhayibhelini lokuthi kodwa ngelilanga umbuso kaNkulunkulu uzofika futhi maduzane, ngoba lezi izinto ezenzekayo zizimpawu zokuthi ususemome. Ngamanye amazwi uvela uyithole nje ujabula noma ngabe kuthiwa ubhekene nesimo esinjani. Yabona ekhaya kithi Shenge, ekhaya komama kuke kwashona abantu, omamncane bami, omalume bami, esikhashane omama, ugogo wami wangikhulisa, esikhashane ngicishe esingangeminyaka ewu10 kuya ku12 kwashona abantu ababalela mhlambe ku8. Okusho ukuthi kwakudlula mhlawumbe unyaka wodwa noma emibili kungcwatshwe ekhaya befa nje uphoqophoqo, uyabo, kwazi kwazovala ke ngomama wami ongizalayo. Konke lokho lobo buhlungu bokufelwa, ngoba uyabona ma usuke umuntu ushenge engabazi ubuhlungu bokufelwa, usuke ngempela engakazi lutho. Uyabona ma ekhakini niphila nje ukakaze kuthiwa khona umuntu othi ushonile ekhakini, yebo uyawuzwa kubuhlungu kuthiwa akushoniwe kwasibani bani noma kushona umuntu omaziyo othize, kodwa mhla kwashona lo oyigazi lakho ila uyobona khona ukufa kubuhlungu kangakanani. So ke kodwa ukufunda iBhayibheli nethemba uJehova uNkulunkulu asinikeza lona, ngisho nanokuthi ukufa imbali uzoqeda embusweni wakhe, ngeke ukufa kube khona, ila ufika ubone khona ngempela no uJehova uyasithanda naphezulu komzimba. Sizwa ke sihlele nayo nje kuhambo lwayo namhlanje. Ngibona ukuthi ubana sinaye ku Facebook uSandile ka M Khanyile, uba nomunye uPhindi Majola, unokubonga kaGumbi Jabu Khanyile, bese kuba uZandile Ndimande, uNjabulo Buthelezi, umJess Mduli, uba nomunye uMbali Mambalana Dlamini, Standebele Lamhill, usaphila Westar, uDudu Toys, Shaba uBusi Shwala, okathoko umzukulu kaMahlongo, abanye baningi kakhulu etshatha. Nginama comments angaphezulu kuka 1000. uDudu Sibiya, Mxolisi Mgqilazi, uNcambalala Nkosikhona Sithembile, uba nomunye uVusimuzi Shangase, uSiyaga Bhisa Hlongwa, uMuthwaza Amabhece, funde kahle Dela inkosi uthandazo. Siyabonga kakhulu bafowethu, kuphoxa sona isikhathi kodwa ke kakade sisuke sizolalela uhambo lwakhe. Siyabonga kakhulu ukuthi nisisekele kangaka futhi ke nokukhombisa isasasa elingaka kulolu hlelo lwethu lohambo. Sangaqhubeka nje uthi #indumiso uthi #uhambo. Sihleli no Tshatha Godo. Umuntu nomuntu nohambo lwakhe. Umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Hlala unethezeke. Ulalele nantu uhambo. Salele kowaTshatha Godo ukhathide umfoka Ngobe isipeshetwa esihlele naso namhlanje. Kuningi osukufundile kuze kufika manje. Kakade ke ngiyazi ukuthi ubuvele ulolile nawe umphimbo wakho ukuthi ejabula mphimbo uzogwinya. Kuningi engizokufunda kule ndoda. Ulithatha phi lolu lwazi olungaka mfethu? Ama sources akho lapho kuyona ocaphuna khona nofunda khona, ufunda incwadi kakhulu, uyahlala ku internet, incwadi efana no encyclopedia, incwadi ezinjalo nokuyizona ezizikunikeze lolu lwazi olungaka? Ngoba ngikuzwile ukuthi umuntu webhola, udlalile ibhola, kodwa umuntu olaziyo ke futhi olulandelayo ibhola nje lomhlaba. Nginihlonipha kabi ninoSiyamhlongo uma kuzwa kule ebhola. Awu sikhule silithanda shenge ma ubungadlala ibhola ukhule emakhaya, akazi ukuthi bongasuke ngabe ngempela umfana onjani. Belisegazini besiliphila ngendlela ongakazi uzuyibona. Ngisho kuba akavela amathuba shenge ukuthi lidlalo lokwa ngempela sasingeke size sehluleke, sasingayibamba nje impela. Ulwazi shenge, into engifunde kakhulukazi kofakazi bakaJehova, kuyafundwa lapha. Njengoba usukuzwa sithi siyesifundweni njengoba kuyafundwa, kuyacwaningwa kakhulu. Abantu abaningi ngeke ngibatshele mangisuke ngikhuluma ngomlando. Uyabona abantu mabekhuluma, umuntu akhulume ngemvelaphi yethu thina abantu abamnyama, ake ngenze isibonelo njengathi nje singamaZulu. Avela umuntu akhulume azogcina la mhlambe enkosini osenza ngakhona, ojama, ondaba, omageba. Ma umuntu ekhuluma ngokhokho bakhe, abantu bakhuluma bagcine la. Kanti ngihlala ngibatshela ngithi mina yazi mawusulifunde kahle ulwazi, wafunda kahle history, ikuthatha iziyokufaka kuNoah lo la eBhayibhelini. Yebo, khokho wethu ke sonke. Isithatha iziyosifaka kuNoah. Ngikhuluma nabanye ngibatshela ngithi mina insizwa engeyisibili emadodaneni kaNoah amathathu kwakuthiwa uHam. Khokho wethu ke lo, abantu abamnyama sonke. Uyena khokho wethu ke lo lapha eBhayibhelini. So indaba ihamba izisuke lapha. Njengoba sila eSouthern Africa namhlanje shenge la isikhona, sisuka eNuba. iNuba yayise Sudan, la kuthiwa iSudan khona namhlanje. Umbuso owubusa lapho kwangamaGibhithe. Okhokho bethu babebuswa ngamaGibhithe. Okhokho bethu ama-Israyeli eqilazwe amaGibhithe, okhokho bethu babengxenye yombuso waseGibhithe. Behlala khona, bezinze khona le enhla nezwe. So okwathi ngeminyaka yawo 30 BCE, sele nje 30 years uJesu azalwe, uAugustus Caesar umbuso wamaRoma enyakaza isizwe lonke leli lapha phezulu, elithatha eligoqe elibusa liba umbuso wamaRoma ngaphansi kwalo. Bakwayimaka okhokho bethu ke behla ke Shenge, beza la ezansi, behla ke Shenge, bebaleka, bebalekela ulako lamaRoma, behla nemfuyo yabo, behla besuka le phezulu, behla beza nene. AmaGibhithe Shenge ayifundile, amaGibhithe ayikwazi ukubhala. Okhokho bethu babekwazi ukwenza lezo zinto, kodwa ngenxa yofuduko sebehamba bebalekela amaRoma, behambe behlala, besuka behambe behlala, behla nezwe, benqamula koTanzania, behla bezezansi. Isizukulwane siyakhula, esinye siyazalwa, esinye siyafa. Ababe nalolu lwazi baya ngokuya baphela, kwaqhubeka abanye kanjalo kanjalo, njengoba sasagcina sakwazi ukubhala futhi sekufika abelungu ke manje. Uyayibona indaba. So ke ukufunda ama encyclopedia nani nani kuze kuzosifaka ekuthenini sazi ukuthi njengoba kuthiwa singabantu namhlanje she kahle hle ukhokho wethu uNtu, igama lakhe NTU, uNtu, singaba kaNtu, kwakushiwo kanjalo. Uyazi ukuthi lento oyichazayo uyichaze kaningi omunye oyisazi ubaba uMathole Motshekga. Yebo. Eyichaza lento nje oyishoyo ukuthi umuntu uqhamuka singaba kaNtu she. Mawufunda encyclopedia ichaza ukuthi omnguni baqhamuka kuNtu, basebezala komnguni, beqhubeka njalo njalo. Njengoba kukhona amaXhosa namhlanje, umXhosa kwakuyinsizwe eyodwa nje vo eyayizalwa uNguni. Yabo. So isithatha lento isishonise emuva sonke le phezulu, so siqhamuka lapho. Uyayibona indaba. So ke abantu uma usuke ubachazela ukuthi musu ukufuna uma ukhuluma ngemvelaphi yakho ufunde noma wazi imvelaphi yakho ugcine lapha ngesikhathi selembe, okhokho bakho ugcine lapha ngesikhathi sempi yasesandlwane, into yamanje leyo. Shona emuva khona uzokwazi ukuthi befika eSouthern Africa okhokho bethu bafika ngekhulu lesine emva kobuJesu ekhona 400 CE, kwayima bezinza befika ezansi neAfrika. Kodwa laba abantu okuyibona abaclaima namhlanje ukuthi izwe laseNingizimu Afrika ngelabo, labo kuthiwa ngama ngamaKhoisan, yebo babehamba phambili ngenxa yokuthi babethanda ukuzingela vele bona. So ke babehambela behamba phambili amazwe engenalutho Shenge. Yikho ilembe mangabe ukuthi insizwe iyahlabana empini iba yiqhawe, ayikunika izwe, athi nanti izwe engunikeza lona, ngoba kwakungenalutho ngalezo zikhathi, abantu besebancane bengakanti kangaka. Yina ingoba imvelaphi yethu isithatha isiletha kuliBhayibheli leli abaningi namhlanje abashaya indiva nabangafuna kulibona. Ngithi mina kube niyazi ukuthi sisuka kulo leli iBhayibheli elingalifuni, kodwa ngenxa yokuthi sasingekho thina endlunkulu la uJesu ayizofikela khona, sasiphuma ke siba imxhantela, kodwa iBhayibheli ligxile endlunkulu kaJesu, liye koDavide, liye koSolomon, lihambe njalo lize liyofika koJosepha owaba usingababa kaJesu. So ke lisuke ligxile endlunkulu iBhayibheli, ingakho likhuluma ngamaJuda, likhuluma ngamaIsrael, ingoba ibona babeyindlunkulu besuka kuAbraham. Kodwa thina abanye abayimxhantela sasiphuma lapho ke emaceleni, siphuma lapha emaceleni, kodwa nathi sisuka kuHamu kaNoah okuseBhayibhelini. Ngoke ngikubize ngelinye ilanga ke sizo funda uhambo lwakhe uJesu. Ngoba ngikusho lokhu ngoba babaningi abantu abakwaze ukugcila baze bafike lapha. Ngiyazi ukuthi omunye umuntu ongakwazi ukuhamba nawe ukulibuka lo hambo likaJesu kungaba uIsrael Mkhize, omunye oyisazi nesihlakanipho oyinikeza isikhathi ukufunda ngokweBhayibheli. Ngimbonile naye kulezi insuku uba live lapha na ku Facebook, ngoba uqinisile. Mina nje angiyena ufakazi kaJehova, kodwa ungamangala ukuthi kusukela esikhathini ngisafunda ehigh school, ngithi uma ngabe kufika lezi incwadi, uma ngoba kwakungafani ukuthi uyafika kwesinye isikhathi uthola ukuthi bathi khokha noma imalini ongaba nayo umnikelo nje uthole leza incwadi, ungaba uphaphama inqaba yokulinda njalo njalo, ngiyithathe leza incwadi. Kodwa kwesinye isikhathi ngabona ekhuleni kwami nje uthola sebebasinikeze nje bathi thatha uhambe uyoyifunda, ngiyifunde lezi incwadi. Ulwazi olapho Shenge luyamangalisa, simanga solwazi lencwadi, iscience, i research ye science, and kwangisiza kakhulu nami. Kodwa ke kuhlupheke ngento eyodwa ukuthola ulwazi olufana nalolo oluningi lapha. Kuhlupha nje ngoba uzwe ukuthi ungazi ukuthi kodwa awuyi lapha esengikhona mina. Yeah. Mabombo kwami ngoba phela ngithi ngiyilunga lebandla, uyangishumayeza ngithi. Kodwa ngifisa ukuthi ngathi ungahamba uzofika lapha engazi khona. Kodwa ngibona ukuthi awufiki. Iqala lapho ke inkinga. Ngenxa seluningi ulwazi manje kuwe. Ningakhulu ulwazi. Ngithi mina ngifunde encyclopedia, ngifunda lezi incwadi ezimqinge ezinkulu abantu abangayifundi. Ngikwazi kahle Shenge ehe. Kanti imfihlo lapho ke. Imfihlo nje sekufundeni Shenge, ngoba bahlale bengibuza nami. Mina ugogo wayingikhulisa wayenolwazi oluyisimangaliso. Umlando wayewazi. Uyena kahle hle wangenza Ngithanda nje kakhulu imvelaphi ukuthi kahle kahle siqhamukaphi, yabo. So ngamangala mase ngikhula sengifunda ukuthi hey, nansi imvelaphi yethu la ihamba ngempela, ize iyofika khona, uyabona. So ke ungenisa ulwazi nje ilona ngempela shengolukhiye wayo yonke into. So imfihlo kahle hleleyo ukuthi zihluphe, ngihlale ngisho ngithi mina asihluphe ngokufuna ulwazi, kodwa hayi ulwazi nje kuphela, kodwa ulwazi olunembile. Wow, qithile mfoka Ngobe ngeke ingoma. Umfoka Ngobe athe uyayithanda kakhulu, nesizathu mfoka Ngobe? Nginesizathu shenge, noma ngengigxile kuzona zonke inhlamvu zayo, kodwa uyabona abantu bahlale beyibuza ukuthi kungani uNkulunkulu mina engiyekile ngishe uphi kanti uNkulunkulu, sengaze kwenzeke kimi lokhu pho, yabo. Abantu isikhathi esiningi shenge basola uNkulunkulu ngokuhlupheka kwabo mihla ngemihla, bakhomba uNkulunkulu ngemino ngokuhlupheka kwabo, basola uNkulunkulu ngokuhlupheka kwabo. Asibasoli ke ngalokho, kubanezizathu zokwenza kanjalo, kodwa uma ngabuzwa inhlamvu zale ngoma ukuthi mawukuthi kuvume, angengigxile kuleyo ukuthi makuyintando yakho, kodwa makuvume ngengigxilele uma ukuthi intando yakho kulungile, cha, ngoba kona konke okungaba intando yakho, yeah, akusikhona konke ukuhlupheka kuyona intando kaNkuluNkulu, kodwa ukuvumele hey ukuthi kube khona, ukuthi kwenzeke. Kunomehluko ke shenge phakathi kwento kokuyivumela nokuyibangela nanokuthi kuyintando yakho, cha, ukuthi yenzeke. Ngeke kwaba intando kaNkuluNkulu, akuyona intando kaNkuluNkulu ukuthi sizobuhlungu, kodwa ukuvumelile lokhu ukuthi kwenzeke isikhathi esithize ngesizathu esasuswa uSathane ensimini yaseEden. Qedile ngane yakwethu. Kungakho ke wathi hayi awuthi ke ngiyeke nje kukhule nokhula, ngoba kwakufuneka prove ipoint uNkulunkulu lokuthi ubani wayeqinisile phakathi kwakhe noSathane uma ngabe eyala uAdam noEva. Sisizwe mfethu esihle Tshatha, awukhuliswa umuntu oyedwa. Akunjalo. Baningi abantu athola ukuthi babe nesandla ekukhuleni kwakho. Njengoba dusho nje nawe. Hawu, iqiniso shenge, iqiniso lelo mfowethu, baningi kakhulu. Kahle hle emakhaya engeke ngunake shenge, yabona sikhula bekunzima ukuphila. Kakhulu. Kangangokuthi uyabona bengithi mina sengikhulile, mina sengibuka nje sengikhulile, sengisa high school ngifunda, ngibuka ukuthi yazi akho lutho ke oluzodliwa la. Kodwa uyazi ukuthi uyobona ibhodo elixhapha iziko, kusihla ugogo uyapheka, uyabo, awazi kuqhamukephi, awazi kuqhamukephi. Uma ngikhumbula omakhelwane lapha esasakhelene nabo, odladla omakhelwane onkwanyana obuthelezi, odumisa abanye lapha njalo njalo, bayazi ukuthi kwakuphilelana kanjani, yabona. Ogogo ugogo behola impesheni shenge siphila sikhula ngayo impesheni kagogo. Kunobaba okuthiwa uMaguzu wakaNtshangase, owayenesitolo sokuMaguzu, belanda izinto edrobheni, impuphu nani nani, ogogo benebhuku lapha babekoleta kulo. Mayifika impuphu i8 iyosala iuhalf shenge eyasekhaya, isala iuhalf ingaka, ngenxa ukuthi sesibuyisela manje amabhakede empuphu ayekade nanwe kweminye imizi, enanwe kweminye imizi, enanwe kweminye imizi, isale uhalf leyo mpuphu. Mayiphela soqhubeka nokwenana futhi kanjalo, kunanelwana, kuphilelwana. Akekho umuntu oyengalala engadlile ngenxa ukuthi kwakusuke kuphilelwana ngaleyo ndlela. Uma ngabe kwankwanyana kukhona okuncane okhona, bazohliphelelana nathi siphile sikwazi ukudla. So ke kwakuphilwa kanjalo, sakhula saba amadoda namhlanje la isiwe. 30 seconds Tshatha mfowethu, uhlangabezane nezinqinamba eziningi empilweni yakho. Sikuzwile manje ukhuluma usitshela ngokudlula kwabantu bakini, umndeni wakini, uwe nje wedwa manje okhona. Yebo ukhona usisi, ngikuzwile ozala ubaba, kodwa uma ukhuluma ngalendlu lapho okhulele khona kahle kahle uwedwa. Ngiye ngikubona bangabe poste nezingane zakho lapha uthi nanku umndeni wakaNgobe, ngisibone leso sibindi nalento yokukwazi ukuma uwedwa. 30 seconds nje mfethu, umyalezo ongawunikeza umuntu busubanikeza ama socials akho, sibheke indabeni. Kunjalo khona shenge kubhlungu ukubona ukwazi ukuphila, ubona nempilo impumelelo izamawala, kube kungasekho mzali okhona. Omamncane bami nje abasaphila abanye, omamncane obuhle abasekhona, akuyibona sebeyangijabulele mayebona impumelelo yenzeka, kodwa abantu kuyibona abebuvuka nabo bekhulisa. Ugogo ngiyakhumbula nje washona ngo2003 ngoSeptember, kwadlula October, ngoNovember ukhozi lwangitshela ukuthi liyangithatha njengomsakazi walo. Ugogo akakubona ngalokho, kwaba inyanga eyodwa nje elele kobandayo. So kunjalo shenge njengamanje, zikhona ingane zami ngiyayikhulisa, khona ke nomakoti shenge, ya uNtombi kwaSikhosana lapha eMnambithi. So ke Engingakusho omuhle makoti lo shenge, engingakusho kubantu shenge ukuthi asizameni ukuthi umzimba esibhekene nabo singabuthathi sibeke enhlizweni zethu bese bugcina umzimba busenzisa izinto ongafanele ngabe siyazenza. Umzimba asibuthathe njengento yesikhashana yokuthi siphila kulesikhathi esiphila kusona manje, kodwa ngicela umlayezo ukudlulisa kubantu, asifundeni iBhayibheli, asilifunde singenise ulwazi, ngoba mawufunda uJohn 3 uJohn 17 verse 3 ngushilo ubalula ngokusobala ukuthi ulwazi oluyosiholela ekuphileni ophakade. Masifunda iBhayibheli asizukukhathazeka ngokweqile, ngoba siyazi ukuthi ukuhlupheka nomzimba kuzodlula amaduzane. Socials mfowethu, @Tshatha_Ngobe ku Twitter, MC Tshatha ku Instagram, Tshatha isibatshaza sakwaNongoma ku Facebook. Mfowethu siyabonga kakhulu, ngeke sakuqeda ngoba nqengelele uyindoda enkulu mfowethu, ngeke sakuqeda kuphoca isikhathi. Mvulana. Hayi-ke nginibingelele ngane zakwethu kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso, lapho khona silande umlando kababa uTshatha Ugodo umfoka Ngobe owumsakazi woKhozi FM, obuye abe umlingisi endaweni eningi ezahlukene, njengoba sake sambona elingisa kwiMbewu, elingisa uMkhokha nakwezinye nje iy'ndawo, abuye abe we-MC, usomabhizinisi nokunye nje okuningi. Uyaziwa kakhulu endimeni yeqeda isizungu, lapho wayekhuluma khona nomunye owayewuza kwabo ubaba uButhelezi, uSibusiso Buthelezi uShenge, lapho owayemlandile kuhlelo olwalungena kuKhozi FM njalo ngamasonto, ezwa umlando wakhe ukuthi ezozabe lo msakazo osethandwa kangaka uqalephi, kwenzakaleni, ufinyelele kanjani uKhozini. Sibonile kuvela namagama obaba uLinda Sibiya, o-Alex Mthiya nabanye nje abaningi baze bafika emlandweni weBhayibheli uqobo. Njengoba sazi ukuthi uTshatha uyinsizwa kepha futhi emsabayo uNkulunkulu, noma ekholelwa kakhulu uNkulunkulu, iveza ukuthi ihlangana kanjani ubunsizwa naye uNkulunkulu, ukuthi kwenzeka kanjani. Hhayi, ngiyethemba nawe kukhona okufundile, mina engifunde okukhulu, especially la ekugcineni bekhuluma khona ngomlando we-Afrika ukuthi sifike kanjani, utheni kuze kuthiwe sabantu. Sho bengingakwazi okunye, kepha nawe ngasho okufundile kulolu hambo lukaTshatha, ukuthi yini ekukhuthazile, yini okubonayo ukuthi hey iyakwethusa nje usale ushaqekile. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare kuyona le video le, ukuze sothi masikuthulela nje noma yindaba noma yini okwenzakalayo eNingizimu Afrika ungaphuthelwa le channel. Umane ube yingxenye nje yalo mndeni isiwakhayo lapha, ungasali. Siyabonga ngesupport yenu, kanti ungajoyina ukhokhe imadlana encane nje kuma